Sanibonani. Namhlanje ngifuna sibuke ama-causes of stillbirths. Sibuka la nje ukuthi yini le edala ukuthi uzale ingane eseyishonile. Noma ingane esindala sina 9 months, sina 8 months. Uthola ukuthi izovela ishonele esiswini. And ibhlungu la yonto. Ibhlungu because imvamisa ngivame ukubona kubantu athiwe mhlambe bano 35 years, 38 yaphezulu. Uthola ukuthi vele lo muntu lo akanazi ingane eningi, and ngoba sekule age is because useyayidinga ingane. Okay, ngizothatha nje ezimbalwa, ngizoyiqedela ku episode 2 na 3 mhlambe ezinye mangabe engapheli. Because ziningi izathu. But namhlanje ngizoqala lezi ezibalekile nje eziwu2. Kuvame ukuba iBP ebulala ingane isikhathi esiningi. Because uthola ukuthi uma umuntu ethatha isisu ekhulelwa uvela phathwe iBP yakhe inyuke ingalawuleki bephezulu. Noma kade engenayo engakakhulelwa. Kujwayelekile nje kubantu abaningi. So kufanele ukuthi mabona ukhulelwe noma usaplan ukukhulelwa uyiqaphele kakhulu lonto le. Ubuke nezimpawu zeBP ukuthi once nje wanekhanda ukhulelwe mhlawumbe usunezinyanga ezu5 6 kuyaphezulu. Phathwe ikhanda, inyawo ziyavuvuka, uyakhathala, uba nesiyezi. Zonke lezo mpawu zimpawu zokuthi umfutho wakho wegazi uyiBP uphezulu kakhulu emzimbeni wakho. So kufanele ukuthi ulawuleke ngokukhulu ukusheshsha. Sikutreata as an emergency mangabe uneBP nje ephezulu, because we know ukuthi wena njengomama ngeke kwenze lutho, but ingane esesiswini sakho izoshona. Na kanjani? Bazokutshela abantu abaningi asebashonela zingane ukuthi kuvama ukuba iBP. Nabantu aseke bahlinzwa bayise theater uzokutshela ukuthi mina ngahlinzwa ngenxa yokuthi iBP yami yayiphezulu ingalawuleki, because it's an emergency ukuthi wena ube neBP ephezulu. So kubalekile ukuthi ukudla okudlayo once watholakala ukuthi uneBP uyakuminda. Udla nje umgxabiso lo odliwa ngabantu abadala abaneBP, cause vele fanele ukuba ugcine nje ingane. After that uma usuyitetile usually iBP yaye yehle. Kwabanye ke iqhubeka ingehle, but kuvamise ukuthi nje kwehla ikhathe eningi ibuyele esimeni sayo masutetile. So dlana nje wona lo mgxabiso to the period of i-delivery yakho. Number 2, uavoid stress. Please. Siyas avoid stress mangabe sikhulelwe. Ngoba stress isona esidala ukuthi iBP yakho yenyuke. Therefore ingane yakho isengcupheni yokuthi ingashona. Sikudle nje ukudla okunama fruits, ama vegetable, siwaphuze futhi amaphilisi ethe iBP esuke sinikezwe wona ngendlela esuke sinikezwe wona ngayo. Siye futhi eclinic makuthiwa buya ngomhlaka-bani. Ungafika namhlanje kuLesihlanu uthiwa buya Monday, ubuyele Monday noma ngabe ukude kangakanani, ngoba sizama ukumonitor le BP yakho ukuthi iyalawuleka noma ayilawuleki. Kudecide kusenesikhathi ukuthi ngoba ingalawuleki nje sikuse theater mangabe ingane isikulungela ukuthi ingazalwa. Uvela uyohlinzwa straight, uhlinzwe nokuthi iBP yakho iphezulu. So ngiyafisa ukuthi uma uthola ukuthi uneBP ukhulelwa, yenza isiqiniseko sokuthi i-treatment yakho yeBP uyayidla and uyayiqhelanisa number 2 ne-stress. Bese ke ingane uyayibalela ukukhahlela kwayo esiswini. Akhona amanye ama-video la engikhuluma khona ngo-fetal kick count ukuthi ingane siyibalela kanjani ukuthi ikhahlela kanjani esiswini, yabo. Because iyona nto enye ezokutshena ukuthi okay njengamanje ingane yami ayisadlali ngendlela eyiyo. Kunokwenza ukuthi le BP engiphethe seyiyayi-affect nayo ingane esiswini. Then ke mayengasadlali ngendlela eyiyona uyaphuthuma uza esibhedlela. Esibhedlela la sofaka khona emabhandeni sibone ukuthi ingane ayinankinga nesisho sikhiphe. Well, kwi-episode elandelayo ngizobe ngikhuluma ngezinye izathu because indanyana le yeBP and ibucayi kakhulu because is the number 1 leading cause
emva kwalokho ushukela, emva kwalokho ukhod around the neck, njalo njalo. Ngizochaza ey'wombeni ey'landelayo. So okwakho nje ukusubscribe, ulike le video and share with your friends on Facebook. You can share with your friends on Instagram. You can share with your friends on Twitter, so that bezokwazi ukuthi bayinake lento engiyishoyo. Hayi ngoba mhlawumbe usuke uthakathiwe, i-BP nje yambulala umntana. Ngiyabonga.